Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. I want to assure the public that their safety and security is uppermost in my mind. Usolwazi uFiroz Khachalia usefungisa ngokusemthethweni njengongqongqoshe wamaphoyisa njengoba ungqongqoshe wamaphoyisa usenza umchune esanikezwe umhlaba khefu. What they want to do now is to deal with the trade issues now that have to do with what they are going to be imposing, and our negotiations with the United States are continuing. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthela kuleli ngeke liye kuxoxisana neMelika ngenhloso yokugwema umthelelo omubi wentela engamaphesenti angama-30 yokuthumela impahla kuleli yazwe. Ikhomishana ebhekele ukusebenza kwabehluleli sithole ijaji laseGauteng elimisiwe uTintswalo Nana Makhubele necala lokungayiphathi kahle yaphakamisa ukuthi iPhalamende livotele ukususa uMakhubele ohlwini lamajaji. The task is very simple, we want to defend what's ours, and we know we're playing up against a good side in Polokwane City. Abathandi bebhola lenyawo kuleli bahleka bodwa njengoba umqhudelwano wokuvula isizini iMTN 8 uzoqala kusasa ngemidlalo emibili. Indaba kaQamla Nkomo uba silahlekile ziyakufa umdlebe kwaSoshangane siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze nazi indaba zehora lesikhombisa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa umemezele ngokugcwele namhlanje endlini zombuso ePitoli ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Khachalia uyena ozoba ungqongqoshe uthatha intambo nje sikhulu isikhalo seyinsolo zokuthi kunesihlave esibi senkohlakalo nokuqambukela kosombusazwe ekusebenzeni kwamaphoyisa kulelizwe. uSolwazi uKhachalia uzohola umnyango wamaphoyisa kulandela ukunikeza umhlaba khefu kukaNgqongqoshe uSenzo Mchunu. I have decided to appoint the following person as Minister for the portfolio indicated in the signed President's Act. And the third designate minister who is about to become minister is Professor Firoz Khachalia, to be Minister of Police. Selokhu kuzwakale ngezinsolo zokuqina kubudlelwane phakathi kwezigebengu namaphoyisa kanye nokuxambukela kosombusazwe ekusebenzeni kwe-SAPS, umbutho wamaphoyisa ubhekwe ngelibucayi. uSolwazi Firoz Khachalia osethathe njengongqongqoshe wamaphoyisa usezobeka phansi emkhandlwini olwisana nenkohlakalo abengusihlalo kuwo. Ukholelwa ukuthi uzokwazi nokucabela indlela izincomo zalomkhandlu obhekene nokulwisana nenkohlakalo. I'm now in a better position than I was as chairperson of the council to take the recommendations of the council forward, and I will certainly be doing so. uSolwazi Khachalia wake wengamele ezokuphepha eGauteng uthi usiqonda kahle isimo esibhekene nezwe nokusebenza kwamaphoyisa. The message from the minister cannot be that lawlessness, that what is required to fight crime is unbridled, unlawful violence. Kulindeleke ukuthi ngolwesine ungqongqoshe Firoz Khachalia abamba umhlangano wokuqala nomkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uGeneral Fani Masemula. I commit to work with him, I support him, I will support him, and the men and women in blue, we will support him, to commit to work with him to make South Africa safe. Ungqongqoshe Khachalia uqinisekisile nokuthi uzobonana nomkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi nakuba engakalwazi usuku. Ikomiti lesikhashana lamalungu ePhalamende liqoka ukuphenya ngeinsolo ezenziwa ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal kulindeleke ukuthi libe nomhlangano walo wokuqala ngesonto elizayo ukuze liqoke usihlalo. Mente ifuna ukuphanda izitsholo zorhwaphilizo kumaziko engalo yomthetho. Lendlu yowiso-mthetho ithathe isigqibo kwiiveki ezimbini ezidlulileyo ukuba kumiswe ikomiti ekhethekileyo eza kuphanda ezi zityholo. Consist of 11 members as follows: 4 members from the African National Congress, 2 members from the Democratic Alliance, 2 members from the MK Party, 1 member from the Economic Freedom Fighters,
and other parties two representatives to be recommended. Amalungu ale komiti aza kuquka umbhexeshi we-ANC uMdumiseni Ntuli kwaye namanye amalungu alombutho uKhusela Sangoni, uSoviet Lirhanyane kwaye noXola Nqola. I-DA iza kumelwa ngusihlalo wekomiti yesipolisa uIan Cameron kwaye noGlenis Breitenbach. Umbutho we-MK Party uza kumelwa nguSibonelo Nomvalo kwaye noDavid Skhosana. I-EFF iza kuthumela inkokheli yalombutho uJulius Malema. I-IFP iza kumelwa liqala lalombutho uAlbert Mncwango, ngexesha iPatriotic Alliance iza kumelwa nguAshley Souls. Le komiti iza kuqala umsebenzi wayo kule veki izayo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ziqalile ingxoxo ezimqoka nezwe iMelika. Lokhu kuzemva kokuthi iMelika ivele yafaka amaphesenti angama-30 emkhiqizweni ethunyelwa yiNingizimu Afrika. Lithi lizimisele ukuxoxisana nelaseMelika malungana nentela yamaphesenti angama-30 empahla ethunyelwa kuleli yazwe. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa utshele izintatheli ebezibuthene ezindlini zombuso ukuthi sebethumele isiphakamiso sesivumelwano esisha sokuhwebelana esizohlomulisa amazwe womabili. The military base was never on the table. We never discussed any military installation by the Americans here, so that was never discussed. Elakuleli lithi lizimisele ukwelekelela izinkampani kanye nabakhiqizi abazokhahlamezeka. Many other countries, as you correctly say, are affected by these tariffs, and others much worse than us. Brazil, for instance, 50%. And on our African continent, we are the largest economy and the most industrialized economy on the continent. So obviously we will be a target, and because we export more than many other countries. uRamaphosa uthi elakuleli liyabazisa kakhulu ubudlelwane balo neMelika. That package is still to be fully negotiated. What they want to do now is to deal with the trade issues now that have to do with what they are going to be imposing. And our negotiations with the United States are continuing. Kusenjalo akulona elakuleli kuphela elibhekene nenselele kepha namanye amazwe okubalwa kuwo iBrazil, iAlgeria, iGhana, elaseNdiya kanye neSyria akhala esifanayo. Kusenjalo isigungu esiphezulu se-ANC sizodinga idakabanzi ngokwenyiswa kwentela yokuthumela imikhiqizo yakuleli eMelika nenyuke ngamaphesenti angama-30. Unombhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi lo mhlangano weinsuku ezine uzodingida isimo somnotho kanye nomthelela wokwenyuka kwalentela, isimo sohulumeni beyindawo, ukhetho lomasipala kanye nengqungquthela i-G20 ezobanjwa kuleli ngoLwezi. Umnotho wezwe udaba oluzoba phezulu emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC. Lo mhlangano kubhekeke ukuthi uphinde uxoxe nangodaba lokwenyuka kwentela ezokhokhwa iNingizimu Afrika uma ithumela imikhiqizo yempahla eMelika njengoba sizoba ngamaphesenti angama-30. Question this meeting which the Economic Transformation Committee of the ANC must answer, and for the NEC to take a strategic view on it, is how far are we with regard to industrialization and pushing for that, because we have said a number of things in terms of the manifesto, in terms of industrialization, that we need to intensify beneficiation and all of that. Odabeni lwengqungquthela ye-G20 ezosingathwa idolobha iGoli ngasekupheleni konyaka, iANC ithi lo mhlangano we-G20 uzosingathwa ngaphandle kwezinkinga nakuba zikhona izinselela zokuhlinzeka izidingo nqangi zomphakathi. Johannesburg is at a desired state to hold a G20 summit, and no doubt about that. We have to keep addressing the challenges we faced in local government and Johannesburg as part and parcel of the overall work of improving lives of people and
developing this city. Umbiko kaMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ngeziphathelene nokubusa kwezwe uhlonze ngokwehliswa kwentela okuphinyezelwe ibhange ngodla lombuso ozokwazi ukuthi kusemamise isimo somnotho semndeni eminingi. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ikhomishana ebhekele ukusebenza kwabehluleli sithole ijaji laseGauteng elimisiwe uTintswalo Nana Makhubele enecala lokungayiphathi kahle yaphakamisa ukuthi iParliament livotele ukususa uMakhubele ohlwini labehluleli. Lokho kulandela ukuthi ikhomishana ebhekele ukuyiphatha kahle nokusebenza kwamajaji JSC ithole leli jaji elimisiwe linecala lokungayiphathi kahle ngokwamukela isikhundla sokuba usihlalo webhodi lePrasa ekubene yijaji kanye nokwehluleka kwakhe ukuyiphatha ngendlela efanele ngesikhathi sehlandla lakhe ePrasa. Lokho kusukela esikhalweni esafakwa inhlangano yomphakathi #UniteBehind. iJSC manje isithatha isinqumo sokudlulisela lolu daba kusomlomo weParliament uThoko Didiza kanye nezincomo zokuthi kuqalwe inhlelo zokukhipha uMakhubele ehhovisi ngaphansi komthetho section 177. Mbokele sathi qwe itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi see an increase in some of the flights coming in as early as Friday next week, and then by the 12th we'll be up to full schedule. Indiza iFlySafair isiqinisekisile ukuthi sasiphelile isiteleka sabashayeli bezindiza ngemva kokufinyelela esivumelwaneni nenyunyana yezisebenzi Solidarity. Uzobona mbukela ukuthi lesi siteleka siphele kanjani, hlala nathi. Asekubingelela sikwamukele mbukela uma usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi uSolwazi uFiroz Kachali usefungiswe ngokusemthethweni njengongqongqoshe wamaphoyisa njengoba ungqongqoshe wamaphoyisa usenzo Mchunu esanikezwe umhlaba khefu. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobujalo bazo. Ungqongqoshe wezabesifazane, izingane kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uSindisiwe Chikunga usenxuse ukuthi kuvikelwa amabhizinisi aphethwe abesifazane kwelokukhokhwa kwentela ngamaphesenti angama-30 empahla ethunyelwa eMelika. Njengoba amazwe omhlaba ebhekene nokwenyuka kwentela yempahla ethunyelwa eMelika, ungqongqoshe wezabesifazane uSindisiwe Chikunga uthi isimo singaba sibi kakhulu emabhizinisini endawo aphethwe ngabesifazane. I do believe that they will impact on women very much. And that is why we are interacting with the Department of Trade and Industry on how best can we actually protect women from that impact, particularly the small and medium enterprises. Also mabhizinisi abaningi bathi babheke ukubona umphumelo wezingxoxo phakathi kwelakuleli neMelika. For me in South Africa, I would want all these banks to listen to all these SMMEs and to also give them and open up for them and say we are here to assist on SMMEs. And it's also very gated for us because it's very tough out there. But if you are determined and you are a pusher, you will make it and you will make it happen. We need to empower businesses on logistics, on market research, also on compliance with trade regulations, which is the main issue right now, that these women should be in a position to participate in both global value chains as well as the regional value chains to navigate the issues that we are facing geopolitically. Umgubho wosuku lwabesifazane walonyaka uzobanjelwa esifundazweni iLimpopo. Sekuboshwa bokufika kulila abamba ngokunemthetho abacela enkulungwaneni kwenye izimayini engasasebenzi eBarberton eMpumalanga. Lokho kuyingxenye yomkhankaso wamaphoyisa owaziwa ngevala umgodi nokuyilapho behambela khona izimayini ezehlukene engasasebenzi. Yes, indeed. From the information that we got, there are approximately 1,000, but there could be more because they are still coming up. So this is an operation which it's between the mine security as well as Vala Umgodi, which we know that is led by the police. So that joint effort after receiving information, because this is a mine that is operational, it was then realized that there are people that are illegal mining.
So hence they planned and carried out this operation since Monday, which is going to continue. There are still things that have to be done. During this arrest, we realized that actually majority, if not all of them, are not South Africans. They are actually illegal immigrants. So we're working in collaboration with the Department of Home Affairs to ensure that they are charged accordingly in terms of contravention of Immigration Act. Umnane kwephezulu icala elibhekene nalowo solwa ngokubulala oyunobhala jikelele ophiko lwentsha ku-ANC uSandiso Magaqa. Lo msolo kulindeleke ukuthi afake isicelo sebheyili. uSkhosana uvele enkantolo ebigcwele phamama. Wake waboshwa ngo-2018 ecaleni lokubulawa kukaSindiso Magaqa owayekhansela laseMzimkhulu. Kepha amacala abuye ahoxiswa kuyena uSkhosana ngenxa yokwentuleka kobufakazi. Lo msolwa ke uphinde waboshwa eqaleni kwaleli sonto uphiko lwamaphoyisa eliphenya izigameko zokubulawa kwasopolitiki. Lokhu kulandela ukugwetshwa kukambulali kaMagaqa umnumzane uSibusiso Ncengwa owalivuma leli cala wabe esebala ke nabanye athi bayathinteka kulona. I would say at this stage the NPA is ready to proceed. On the 14th of August we will be ready to proceed with the matter. Ngaphandle kwenkantolo amalungu omphakathi aqhamuka emaqenjini ngeahlukene abephume ngobuningi bawo ethi afuna ubulungiswa. Siyajabula ukuthi sokula sokukhona nje manje kodwa akakenzeki esikufunayo. Esikufunayo sifuna kuboshwa wonke umuntu owayethinteka la kuleli cala. uSkhosana ugcinwe esitokisini kuze kulalelwe isicelo sakhe sebail. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemzimkhulu. Lo solo ngokudubula bulalo wayintombi yakhe uphike wama ngentaba enkantolo wathi akaze ambulale lo wayisinqanda mathe sakhe. uMandla Buthelezi ubevele kule nkantolo eProteas ofaka isicelo sebhail njengoba esaqonywe ezitokisini. Kuvele kwaqhuma isililo enkantolo yemantshi yaseProtea ngesikhathi umsolo engena ebhokisini ezofaka isicelo sebhail. Lo msolo uphika ulala ngomhlanje ukuthi wabulala wayintombi yakhe uChesney Kepler. I deny having killed the deceased in this matter. I will divulge and or disclose my defense during the subsequent trial. Ovela ophikweni oluphenya ngezenzo zamaphoyisa iIP utshele inkantolo ukuthi lo msolwa wayesewagoqile amasakana akhe eSejulbheki eMozambique kanti uzokhalelwa ngamasongo kaSigonyela laselibhuntshi isu. He went to his place of residence situated at Kibla Park. He then informed his wife as he was taking his belongings, packing his belongings, indicating that he is off to Mozambique. Omele umphakathi uthi lo msolwa usengezimithiyo nakulesi sicelo sebhail njengoba ethu ufuna ukuyokondla umndeni wakhe. Kanjani ke ngoba sewesula embuthweni wamaphoyisa. We feel very strong that the bail application will be refused because I do not believe that the applicant has presented unique and compelling circumstances that warrants his release on bail. Inkosi yenkantolo kulindeleke ukuthi ikhiphe isinqumo ngesicelo sebhail ngoLwesibili. Enkantolo yezindiza iFLSFA siqinisekisile ukuthi sesiphelile isiteleka sabashayeli bezindiza ngemva kokufinyelela esivumelwaneni nenyunyana yezisebenzi iSolidarity. Isiteleka sabashayeli bezindiza zeFLSFA sigcine sifinyelela emaphethelweni ngemuva kokudonsa cishe isikhathi yesicela emasontweni amabili. It's so ridiculous that they had to go on strike to get this. You know, the company must have lost hundreds of millions of rands. The pilots have lost 12 days of remuneration to get what we ask for, not only for a long time, but prior to the strike, we said, just give us this and the strike is over. There's no need for a strike. We asked that last week, you know, and yeah, so it's ridiculous. But on the wages side, it's a 4-year deal. So the pilots will get 6% in the first year, 6.5 in the second year, 6.8 in the third year, and 6.9 in the fourth year. Those are the increases. Nokho-ke iFLSFA ithi kulindeleke ukuthi wonke amabhanoyi aqale ukusebenza ngendlela ejwayelekile kusukela ngesonto elizayo.
It will ramp up as of next week. At this stage, we already have a somewhat reduced flight schedule loaded for next week, and we do need a little bit of a gap just to make sure that we can realign all of the pilots back onto the roster that we have, and ensure that everything syncs up properly and that everybody's various cycles are adhered to. And then we'll see an increase in some of the flights coming in as early as Friday next week, and then by the 12th, we'll be up to full schedule. Kusenjalo isikhumulo sezindiza i-OR Tambo sibike ukuphazamiseka kokusebenza kobuchwepheshe besimanje bokulawula izindiza nokulandela umkhondo wazo. Lokhu kuholele ekutheni kubambezeleke ukuhamba kwezindiza kulesikhumulo. Usale kahle. Ha ungizwa kumhlaba